sanibonani, welcome back again to yet another video. Ngiyabonga kakhulu mawukwazi ukusitshela namhlanje. Thank you very much for coming. Ungakhohlwa ukuthi mawuka subscribe kusamele usubscribe ke mntakababa, that is very important. Ithi mawubuka ama video usubscribe, ulike video enye nenye oyibukayo, uyishare nakhona, share labanye sizokwazi ukuba baningi kayi bafethu. Kanti ke nokubuka ama advert nako kubalekile, kuyangisiza kakhulu. Asibonge kakhulu kini nonke ningisupportayo nabangaskip ama advert. Thank you very much. So kulodaba endibonile ke mayilana noBabes Wodumo bafethu Kuthiwa ke wavulelwa ke icala lokushaya omunye, something like that. Yona into engiphezulu ke namhlanje kule video bakhuluma ngoBabes Wodumo ukuthi usobishini ke ngecala lapha lokushaya. Ngiyacabanga ukuthi uloke sehlise nyuka mhlambe enkantolo kuye mhlambe nokulova ke lapha enkantolo bathu uBabes Wodumo ke osola ngokushaya umsiki wenqephu ke uPhilly Philly Mhlongo. So angimazi ufikile Philly Mhlongo, something like that. Indlovukazi yomculo ke onguBabes Wodumo ubongekile Babes Wodumo simelane kuthi isobishini njengoba ke qiqe enkantolo emva kokubekwa icala lokushaya umsiki wenqephu ke uPhilly Mhlongo ngowe SKD Designs. uBabes ayithanda yena idrama eqinisweni. I love the girl so much, but idrama yena uhlala ima kungasikungakhokhela ama makeup artists nazo zonke lezi zinto ezihleli zikhulunywa. Manje ke sekunecala lokushaya ke mntakababa, angazi ngisicupha ke lapha istory kuyiseleze by uCharles Kuzwayo. Bathi ke uBabes Wodumo ke ngokuthola ekwesolezo uBabes wabe kwicala ke wabe sebizele enkantolo ngoJune 27 nangoOctober 8 kulonyaka, kodwa uBabes wangalubeka unyawo kwaze kwaba imanje imkhiphela isexwayiso sokuba avele phambi kwayo. Engayi ke ugele enkantolo esazi ukuthi bambophisile. So ngokusho komthombo ke olwazi ukusuka nokuhlala ke lolu daba umeli kaBabes Wodumo unxuse uPhilly una 34 ukuba lolu daba luxazululwe ngasese, okuyinto uPhilly athi akabanga nankinga nayo ke. Bathi sibe sesivele enkantolo naye uBabes ngomhla ka14 October. So ngaphambi kokuthi sibizele phambi kwemanje ngitshela ukuthi uBabes uyenqaba ukuxolisa imanje ibe imanje ibe seyihlela ke izinsuku zokuqulwa kwecala okungumhla ka14, 15 no16 January 2025. So umthombo ke uthe uBabes Wodumo ungaphandle ngesexwayiso ngenxa yokungafiki enkantolo izisuku ezimbili zonke ugirl engayike ngasecourt. Kuze ke kuqiqiswana ezinkantolo nje uPhilly wavulela uBabes icala ke lokushaya nelokumhlambalaza emva kwezinsolo zokumhlasela lapho esebenzela khona ke kuWest Walk engaseThekwini. uPhilly noBabes bebesebizele enkantolo ePoint ngoJuly 11 ngonyaka ngenhloso yokuzozwa ukuthi babanganike. Kwase kuthi uPhilly wathi okumenze wabopha uBabes ingoba efuna ukumnqanda ekukhulumeni ngaye ezinkundleni zokuxhumana nasemithonjeni yezindaba ngoba ke udicilela ke isithunzi sebusiness lakhe phansi. Wathi indaba yasuka ngesikhathi uBabes Wodumo nabadansi bakhe ababili uyise nonogada begasela lapho uPhilly asebenzela khona ngoMashi mhla ka12. Wayefuna ukwazi ukuthi kungani ke ngibale igama lakhe embhalweni wami, okuyinto engingayiqondi njengoba ke ayelokhu ebiza abadansi njengabakhe. Kwaze kwaba nevideo kaBabes Wodumo noPhilly bebambana ngezandla kwaze kwaba ngamahlandla amabili. Sure bebengenawo ke obungane ngoba bafika bewudlame befikele ukuzokulwa ngoba bebefuna ukuba ke ngibavulele isango njengoba ke ioffice lami lihlale livaliwe. Wasuke wangishaya ebusweni okwenza ngavula ke lapho isango. uPhilly waphika ke walala ngomhlanu ukuthi wathuka uBabes Wodumo ngoyise. Konke akushoyo kungamanga kusho uPhilly, lilodwa kuphela iqiniso lishoyo ukuthi wayenobani ngalolo suku. uPhilly uthe ingxabano phakathi kwakhe noBabes yasuswa ngabadansi bakhe abafika kuye ngoFebruary 28 ngonyaka befuna izingubo ababezoziqoka engqungqutheleni yenkatha ke. Babezifuna mahala lezo zingubo ke, babengenayo imali, bashiya 150 rands bebabili okuyimali engenele. So isivumelano sethu kwakukuthi ke bazoyizibuyisa ngakusasa bangasazibuyisa ke. uPhilly uthi abadansi basaqhubeka namanje nokuziqoka ke lezo zimpahla ke. uBabes waphendula ke ngevideo kuFacebook wavuma ukuthi bayile lapho kusebenzela khona uPhilly bezobuza ukuthi ungena kuphi yena uma exabene nabadansi bakhe ngoba uPhilly wamphendula ke ngenhlamba embiza the B word, right? Somfelokazi ngesi somfelokazi maqede wathuka noyise ke wathi akasibonanga isidingo sokubopha uPhilly ngoba akubalekile ngaleyo ndlela. Kuze kwashaya isikhathi sokucishilela ke ngakatholakala
uBabes ukuthi ke bambuza ukuthi girl what happened, uBabes kuba aziphendulele ke mntakabawo. Kodwa ke iphepha ke linazo izincwadi ezikhishwe inkantolo eziqinisekisa ukuthi lo mculi uzobuyela enkantolo sekuyoqulwa ke icala lakhe ngoJanuary. So xabana kukaBabes Wodumo ke noPhilly ke okuyinto engathi kuthiwa yaqalwa ke ngabadansi ke kwabakhona ke ukuphonsana ngamagama something like that. Wasebiza omunye ke ukuthi kuthi kukayihlo mhlambe ngoba uthi wamthethisa ngoyise something like that. Manje lona omunye uthi ngamanga angizange ngimthethise ngoyise into kanjalo. So ayi kuningi bafethu ke manje uBabes Wodumo ngiyamazi yena ukuthi drama uyayithanda. Uyathanda ukuhlala phakathi kwedrama uBabes Wodumo. Sasenza ama video kuthiwa ke okay ama makeup artist ayakhala ngoBabes ufika nje athi ngizokhokha aqeda ahambe ngabe sakhokha kube yazini a whole lot of drama. That is uBabes for you. So mase kuthiwa ke laba dance bafika bazothatha izingubo bathi bazozikhokha babuye bangazikhokha babuye bahamba namhlanje basaqhubeka basazigqoka like really something like yona ke into ehlezi imxabanisa nabantu ukuthi makumele akhokhe something ugirl ngathi akakhokhe allegedly according to into enginokusifunda ngoBabes Wodumo. Ngoba mhlawumbe makeup artist athengenza makeup abuya ngakhokhe abuya athi ngenzele lokho abuya ngakhokhe. So wrong leyo nto ngoba nalowo muntu osukumqasha ukuthi akakwenze uzomkhokhela nayo usemsebenzini futhi ufuna imali something like that. So naye lokho kwezingubo lezi ezasuka zingasakhokhelwa namhlanje sasetshenziswa uyayibona ukuthi vele obviously izobaxabanisa at the end of the day. So khona manje abanye abaye emsebenzini wamunye manje kuyodingwana ukuthethiswane ngenhlamba na yonke into kunesifebe somfelo kwazi kunokuthi kukayihlo kuna yonke into leyo manje ke sebe egijimisana ke enkantolo ngoba ukhona usevulela omunye icala kanjalo bafethu. Lona daba kaBabes Wodumo ke bathi ugeli kuqiqe enkantolo ke ecaleni ke lokushaya. So kushuthi kuthiwa ke ibagcina phana sebebambeni ngezandla then lo munye waseyomvulela ke icala waqala wangabuya ke kwagcina sokuthiwa girl you know what I mean. So angazi bafethu ayi angazi umsiki wenqephwe lapha uPhilly Mhlongo usola ke uBabes Wodumo ngokumshaya something like that. So it's wrong bafethu ukuthi nilo nize nibambane ngezandla like honestly speaking and ningabafazi after all. Wrong yonke le ndaba bafethu okoniwe ngomlomo akulungiswe ngomlomo abantu bebadala hayi indaba ekubambana ngezandla. Let's hope ke izolungiswa ke leyo ndaba ke laphana nje wasebegijima ecourt whatever is going to happen. Ngizozama ukuthi ngisihlanzele story to see ukuthi igcina ngani angazi. Issue for la comment section nangu uBabes Wodumo bemvulile icala ke lokushaya nguPhilly Mhlongo. Siyathatha in comment section we like video ungakhohlwa subscribe ushare. Sizobonana futhi kwenye elandelayo. Bye.